أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu sanibonani, assalamu alaikum. Ngiloku ngiyiphosile inselelo kubaholi, kubafundisi, kubashumayeli, kubavangeli, kumabhishophi, kumadikoni. Ngaqale ngathi abeze one by one. Akekho noyedwa wavela. Ngase ngithi abeze bonke abafundisi. Ibandla nebandla likhethe umuntu ozomela ibandla labo, ozoba umkhulumeli ozomela ibandla labo. Akekho noyedwa ovelile. Lalelani. Isizathu sokuthi ningaveli ingoba niyazi ukuthi ngikhuluma amaqiniso, ngisaphinda. Isizathu sokuthi ningaveli nina abafundisi, nina abaholi, nina abaphathi, nina abashumayeli, nina abadikoni, nina abavangeli, nani nina abashumayelikazi namabhishopikazi namadikonikazi mangabe khona. Into eyenza ukuthi ningaveli ukuthi niyafunda. Lamavesi engininikeza wona niyalivula iBhayibheli niwabone ukuthi ngikhuluma iqiniso, ingakho ningaveli. Lalelani-ke. Mina ngithe nivele ngamunye noma nivele nonke. Lalelani ukuthi-ke umdali yena uthini? Hey bafowethu, iQuran is so powerful. iQuran is so powerful. Akekho umuntu ozoyimela, ngintshele mina. Akekho umuntu ozoyimela. Lalela ukuthi umdali uthini. Surah Bani Israel chapter 17 of the Holy Quran, verse 88. Allahu Akbar. Lalelisise. Allah says, isithunywa sakhe asitshele abantu. Allahu Akbar. Lalelisise. Qul batshele la inistama'atil insu wal jinnu. Mina bengithe akuhlangane nje kuphela abantu kuphela. Lalela ukuthi umdala uthini. Uthi uma ngabe kungahlangana bonke abantu kanye namadimoni, nawo wonke amadimoni, kuhlangane bonke abantu kanye nawo wonke amadimoni, ala ayatu bimithli hadha alquran. Allahu Akbar. Uma abantu namadimoni bengahlangana ndawonye bazame ukuletha isahluko esifana neQuran, noma esizophikisana noma esizobhekana neQuran. Allahu Akbar. Lalela ukuthi Allah uthini. La ya'tuna bimithlihi. Angeke baze bakhone ukuveza okufana nani? Okufana neQuran. Ngeke bakwazi ukuyenza leyo nto leyo. Ngoba iQuran amazwi kaMdali uqobo lwakhe, akuyona imicabango yomuntu. Ingakho bengeke baze bakhone. Lalela-ke. Allah uthini? Uthi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Noma bangaze basizane ngemiqondo, babe kwi-boardroom, bahlanganisa imiqondo yabo yonke, eyabantu bonke namadimoni wonke, bahlangane ngemiqondo, bathi bazoveza isahluko esifana neQuran, bayadlala, ngeke baze bakhone. This is a challenge umdali anikeza yona-ke. Lalela-ke. 89.
Allahu akbar. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ. Futhi ngempela senzile kwacaca kubantu kule Qur'an lonke uhlobo lwencazelo. Uthi Allah kwiQur'an usitshela ngayo yonke imizekeliso, ngayo yonke inhlobo yemizekeliso ukuthi siphume ebumnyameni size eqinisweni. Allah uzama ngayo yonke indlela. Lalelake. فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كَفُورًا. Okay? Kepha iningi labantu liyakuphika konke ngaphandle kokungakholwa. Bonke labantu laba abaphikayo izimpawu nezambulo zika Allah yingoba bangenwe umoya kaSathane, umoya wokungakholwa. Allah uthi hlanganani nonke, nihlanganise wonke amadimoni, ngisho kanye noSathane lo enimsebenzelayo, lo enizinceku zakhe, lo enizikhonzi zakhe, nimhlanganise naye nizama ukuveza isahluko esifana neQur'an. Allah uthi niyadlala ngeke nize nikhone. Yingakho ke kungeke kuvele noyedwa ozongichallenge'a, ozophosa inselelo, ozakwamukela lenselelo engiyiphosayo ukuthi asibhekane ubuso nobuso. Sike sithi uqoqa kancane ngezokholo, akekho noyedwa ozovela. Nangu Allah uyayigcizelela namhlanje uthi noma bangaze bahlangane bonke ngeke balunge. Nami ngisho njalo ngithi ngeke nilunge. iQur'an is too powerful. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.